ngiyabingelela ilongwe leli. Bafowethu, ilongwe noma ilongwe kusuke kuhamakaka enkomo omileyo lawa dry, ilongwe lelo. Ilongwe uyakwazi ukuthi ulithole but leli alikokomi kahle ke. Uyakwazi ukuthi ugeze ngalo amathunzi nesimnyama nezichitho. Ngifuna ukunikeza induku ke nje esheshayo. La eduze kwami umsuzwana lo, ne? Umsuzwana lo. Lapha ya inhlaba le. Inhlaba le. Inhlaba le. Uma kuwukuthi onezichitho izichitho zihlangile zidlalela kuwena ziyakhankasa ziyacanasa, thola inhlaba namathunzi, thola inhlaba engaka uyigxobe ngoba iyababa lento, uyigxobe uyihlanganise nophiso omngaka welongo, ne? Ubese uthatha umsuzwana ihlamvu elingakugxobe nakuhlanganisa, ufake emanzini ubese uyageza ubhave. Ususani lapho ususa isimnyama namathunzi, ne? Izinto ezisuke zigubhazele zikwenza ukuthi impilo yakho ingayi phambili, impilo yakho ibe madolo nzima, yabona? Uyageza ngalento, ugeza at least a minimum of 3 days. Uyakwazi futhi nokuthi ufake isandla sika sawudo mahla ugeze ngalento. Ungagezela endlini, ungagezela eminyango, ungagezela noma ikuphi, as long uzokwazi ukuthi ugeze ukhulume. But please don't take it to ilentuzana istamkoko lento. Ungayi ukuyichitha kwistamkoko noma uyichithe kwidrain. Mawuyichitha ichithe ngaphandle, ungayichithi kwidrain. Mase ugezile waqeda, uma kuwukuthi useduze nomfula kuzobe sekuba yibonus ukuthi usungayihlanganisa lento, uthathe inhlama uyifake ebhakedeni ushone emfuleni ufike ubhavu ugeze simnyama namathunzi. Abantu ababesuthu noma abaselisuthu bayayazi imisebenzi yenhlaba ukuthi yenzani. So ikhona ke lokho okwazi ukuthi ukwenze, ukwazi ukuthi ulungise izinto zakho, ukwazi ukuthi ube right. Plus makuwukuthi iniyasola ukuthi kunomuntu oganga ngedlozi ekhaya, makhona umuntu oganga ngedlozi, angiyenze yodwa le video, ungavala lapha.